So, utheni? O itse ha ona investment e tlo tswang ho yena. A re ntho tsa hao ke scam. Angizwanga. Uthi ngiyi-scam. Ubiza mina nge-scam. Yazi nina ningibone. Ningithatha kancane. Nna jwale ke di kena kae? Ke cousin wa hao. Usuyangiphoxa zisuka nje squeeze. Uzamile-ke kodwa-ke ukusebenzisa leya voice yakho e-feminine, e-elegant njengophela wayenza. Se ka bua ka phele wena. Wa tseba hore ba tlo tla nou. Hao. Yabo le nto oyenzayo nophela wayenza. Phambi kwamakhamera yena noXolani Mzansi it's it couple. Kodwa ngasese uzibuke nje futhi uthi ugqoke kanjani. Ugqokisa kwaphela. Kodwa awusoze wabuphela. Awuyena uphela. Phela uphela wayazi ukuthi ucofaphi uXolani ukuze ozonginikeza imali. So Until Until kube njani? Ya nyoka. Khuluma silalele. Uqhuba ubunyoka la. Careful. Nibe careful nina. Ningakhohlwa ukuthi kuningi enginazela khona. Ngine information engaqali. Ubiza bani ngonina? Mamncane. Ubiza ngabani konina? Eh? Ubiza bani konina? Hayibo. Yini? Lalela la. Masifika endlini, uthwale wonke amasakana akho uphume uphele. Hayibo mina ish, ngilimele. Ulimele singena phi ekulimaleni kwakho? Limele Singena. ingqondo. Ingqondo lelimele. Hamba umzulu uma uthena ngithi hamba. Isikhathi sakho sokuthi uhambe manje. Wena. Ube careful wena. I-history la ekhaya Hamba. iyathanda ukuziphinda. Hey, hamba. Tshela, ube watch. Usulimele olunye unyawo manje. Uluphi olulimele? Eh? Sibhedela.